bekwenze njani? Cha, uDr. Rolom chapter 18 verse number 1. We are going to jump bazalwane a chapter esigcine ngayo ku Sunday. Ungayibamba nje my brother a keyboard. Amen. We are going to jump a chapter esigcine ngayo. Sigcine ngo chapter ba Sunday. Akade sinabo ngesonto. Nokade funda akazi. Sigcine ngo Luka chapter number 12. On Sunday sizobuyela kuyena ngesonto mtshelo sethu siyabuyela kuyena ngesonto. But today ngifuna sibuke chapter number 18 kodwa ngesonto masibuya nje usala usumbamba uLuka 12 makuyiwe ezwini so qala khona bese siyaqhubeka. Somebody shout hallelujah. Asifunde ke uverse number 1 chapter number 18. Jesus. Verse number 1. Abapristi bamaLevi yebo sonke isizwe sakwaLevi asikuba nesabelo nafa kanye noIsrael. Siyakuba iminikelo yomlilo kaJehova nefa lakhe. Chapter 8 lo. Chapter number 18. Chapter number 8. Verse number 1. 18 lo ebengufunda. Yes. 18:1. Yes. Nonke nibhala 18:1. Kusho mina lokho. Ayingeke. Asideclare ngo chapter 8 ngiyaxolisa abafowethu angazi kusho ukuthi kwenze njani. Chapter 8 verse number 1. Verse number 1 engivulile lapha phambi kwami ukuthi kwenze njani angazi. Keep and live out the entire commandment that I commanding you today so that you will live and prosper and enter and own the land that God promised to your ancestors. Ngicela underline ancestors ungamthathi njengedlozi. Amen obangenze ukuthi njengamanje uthi nanglo ancestors bese uthi awu naseBhayibhelini akhona amadlozi. Kodwa ke ake sibuke siqhubeke malisho ancestors lisho khokho not amadlozi. Now verse number 2. Remember every road that God led you on for those 40 years in the wilderness, pushing you to your limit, testing you so that he would know what you were made of. Somebody shout, what I was made of. Whether you will keep his commandments or not. And verse number 2, but let me just give you into engifuna ukukhuluma ngayo. Ngoba sikhuluma ngento actually we are taking a road from poverty to riches. Amen. Sithatha indlela noma umgwaqo osusa entweni yenhlupheko sibheke ekutheni sibe nakho. Now we are coming against the spirit of poverty. And namhlanje kuyi declaration prayer. Ngifuna ukuthi sithi siqeda nje angazi siyofika kwi-Abrahamic conference which is 7 to 9 August. Ngifuna sithi siyofika kuyona ube unyanye poverty. Okay ngisho ngesizulu. Inhlupheko. Ngicela umtshelo sethu uzathi makhelwane kufanele uyinyanye inhlupheko. Abana mawusayithandisisa kushuthi asigaka asizobe singakayibhonqulu kahle la inhliziyo nasengqondweni yakho. But I want ukuba sikhiphe siwashe from your mind. But chawe funda uverse 2 funda lawo mavesi ugijime. Yonke imiyalo engikiyala ngayo. Yebo. Namuhla niya kuyigcina niyenze. Niya kuyigcina niyenze. Ukuba niphile nande.
ningene ukulidla izwe uJehova alifungela oyihlo. Now ke alifungelo yihlo. Awu amen. Somebody shout hallelujah. But uyezwa la with the message ithi you will live and prosper and enter and own the land that God promised. Somebody shout and own. In other words, kusho ukuthi uzawungena, awu amen, uzawuphila uphumelele ungene ezweni. Awu amen. Enter and own the land. Ungene ezweni engalithembisa okhokho benu, but uthi ke nili own ngesizulu nilidle. Awu amen, nilidle. Yes, thank you so much, nilidle. Chawe verse number 2. Verse number 2. Yeah. Wayikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akuholile ngayo. Now, mtshelo seduze wathi the road from poverty to riches. Baphuma phi laba bantu esikhuluma ngabo namhlanje? eGibhithe bebeyini ama slaves. Mangiqala ngesande ngithe igama elithi slave niyakhumbula ngithi ukuthi na ligama eligcwele engqondweni. And futhi lenza ukuthi na ungabi successful ngenxa ukuthi unale ngqondo ukuthi kufanele ube slave mawukholo. Sathi ke we need to wash it out. Awu amen. So uthi ke unikhiphe kulo. Sasho sathi awusesona isigqila. Kodwa uthi nginikhiphile kuleso spirit sani sokuba isigqila. Nganenze njani? Nganenza amadodana ami. That is God. Somebody shout hallelujah. Now okay, uthi remember every road that God led you on for those 40 years in the wilderness. Qhubeka chawe. Akuholile ngayo lemnyaka. Lemnyaka ngamashumi amane ehlane ukuba akuthobise. Akuvivinye azi okusenhlizweni yakho. Uma ubuya kuyigcina imiyalo yakhe noma cha. Yeah. Verse number 3. Wakuthobisa ke wakulambisa wakupha ukuba udle imana obungalazi. Bebengalazi futhi oyihlo ukuba akwazise ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa. Awubafowethu. Kepha ngakho konke okuphuma emlonyeni kaJehova yiko umuntu aphila ngakho. Wow. Now, ngicela sibuke nansi into ukuthi it was not a mistake ukuthi wendlule la undlule khona. But uNkulunkulu befuna ukuthi wendlule la undlule khona. Now look at verse number 3 with the Message version. He put you through hard times. Okusho ukuthi awufakwa usathane kwesinye isikhathi kuma hardship. Kwesinye isikhathi uthi mawungena ezikhathini ezinzima kusuke kuNkulunkulu ovumela ukuba ungene lapho. Ngicela umtshelo sethu uzathi makhelwane kuyenzeka ukuthi ungene kanti akusiyo usathana akekho usathana. Siye simsukele kusathana ngoba nakha kana baba kana mama. Yabo so sidlale ngaye njalo sihlale sithi usathane kanti kwesinye isikhathi uNkulunkulu. And uNkulunkulu akafuna ukukublessa kanti akazange azayihlunga ingqondo yakho. Sometimes when God want to bless you ungakhohlwa sikhulume ngento ethi ma efike eqala awu amen uNkulunkulu kuba lula before kufika imali kuba lula ukumkhonza sathi kodwa makufika imali iqala kanti yena akafikanga akukho lula ukumkhonza. Sathi sikhuluma into ethi you need to be prepared ukumkhonza uNkulunkulu usunayo kodwa lokho kwakhiwa ngesikhathi ungenayo. Ube ne mentality ezothi mhlase unayo bese uyakwazi ukumkhonza noma igcwele amaphakethe. Somebody shout hallelujah. Now he put you through hard times. He made you go hungry. Wakwenza walamba. Then he fed you with manna. Wayise ekondla yena ngoba uNkulunkulu uyafuna ukuthi akhi character yakhe kuwe. Wakondla yena ngemana. Imana yayenza ubani? uNkulunkulu. Okusho ukuthi ngamanye amazwi uNkulunkulu uyakwenza ukuthi akufake kwi-desert. Kwi-desert bese ungabi nayo umuntu ongakusiza ukuze kuvele yena phakathi kwi-desert.
so that you will trust God. Somebody shout hallelujah. What is something neither you or know your parents knew anything about it. Uyabona ukuthi libeka kahle the message. Ithi lokhu kondla kwakho kondliwa kwabo ngemana. Abazali babengazi lutho nawe uqobo ungazi lutho. Uthi so you will learn that men and women don't live by bread only. Uzawukwazi ukuthi abantu abaphili ngesinkwa kuphela. We live by every word that comes from God's mouth. Siphila ngawonke amazwi aqhamuka emlonyeni kaNkulunkulu. Uthi your clothes khuluma nabo Israel. Your clothes didn't wear out and your feet didn't blast or blister those 40 years. Ayihlephuka ngicathulo inguba ayizange zize idabuke. You learn deep in your heart that God disciplines you in the same way as a father disciplines his child. Uthi anafunda kanzima ukuthi uNkulunkulu undiscipline noma anqondise anithethise somebody shout hallelujah. Nafunda njengobaba noma umzali eqondisa ingane yakhe. Chawe verse number 6. Siyagijima chawe siyothandaza. Woyigcina imiyalo kaJehova uNkulunkulu wakho. Uhambe ezindleleni zakhe umesabe. Yebo. Ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho useyakungenisa ezweni elihle. Nansi into engifuna sithandazele kuyona. Verse number 7 uthi God is about to bring you into a good land. So now, i-declaration yethu namhlanje ngifuna igijime entweni ethi whenever you pray, Father, take me to my good land. Because God cannot bless you if ungekho emhlabathini wakho. Now, bebeziqile eGibhithe kodwa uthi ke njengamanje bheka ukuthi uJehova is about to bring you into a good land, a land with qhubeka chawe verse number 7. Izwe elingenamfudlana namanzi. Yebo. Nemthombo. Yebo. Nezinzulu eziphuphuma ezigodini nasezintabeni. Yeah. Izwe likakolweni nelebhali nelemivini nelemkhiwane nelamapome granite. Izwe lemnqumo enamafutha nezinyosi. Awubafowethu. Izwe lapho uyakudla khona isinkwa kungekho kuswela. Awuyidinga lutho. Izwe elimatshe. Look at what God into uNkulunkulu ayicabangayo ngathi. Abekho abantu like abekho abantu. This is what yabona asiphumanga ezonweni sashizwe. Bese uSathana izwa kade sikulona. uSathana sithi sesingaphakathi uSathana afuna ukuba asenze ngazuthi saduka. Actually size uNkulunkulu onemcabango emihle ngathi uJeremiah 29 verse number 11. Lemcabanga emihle anayo ngathi yile akhuluma ngayo. Uthi ke uthi uyothi mawufika kulelo zwi uyalibala ubisi yonke into everything. Okusho ukuthi ama goodies. Aw somebody shout amen ama goodies. Kusho ukuthi akafuni ukuthi ube sendaweni ongenayo ama goodies. Nazo amen uthi umncane kangakanani ngenxa ukuthi ugcwele ukuthi ngathi usazongenwa ispirit of lack mawuphuma la lento lekhulunywa ingathi inkulu kakhulu nawe awuyibona uphuma kuyona usethi ke ngisho isinkwa ngekuseswele awukodwa amen awukho la ekhaya chawe ungasuka eBhayibhelini isinkwa ngekuseswele tshelo seduze uthi makhero ngisho isinkwa ngekuseswele bese uyamtshela yila uNkulunkulu asilindele khona. Mtshelo seduze uthi yila uJehova silindele khona. Ngeke sikhiphe eGibhithe kanti usikhiphela ukuba siyahlupheka. Noma singahamba edesert kodwa yena unayo imana engaveli kubantu. Unayo indlela yokusondla sikwi-wilderness. Unayo indlela yokuba asenze ukuba sikwazi ukuba siphile la imfula ingekho khona. Awabekho abantu la ekhaya. Uchawa ufunda into enjalo ukuthi la imfula ingekho khona. Ayikho into enjalo ayifundile ku verse number 8. Ikhona chawe ngathi khona unayo icho. Ikhona into enjalo. Verse number 7. Yebo. Ngoba uJehova wakho uyangenisa ezweni elihle. Elihle. Izwe elinemfudlana yamanzi nemithombo
nezinzulu eziphuphuma esigodini nasezintabeni. Yebo. Izwe likaKole neBhali, Yebo. nelemvini, Yebo. nelemkhiwane, nelemapomegranates. Izwe Uyabona nje tshelo seduze ukuthi makhelwane uzongena ezweni nalento ongayazi uchawa ukuyibiza. Khuluma noseduze ukuthi uyangena ezweni nalento uchawa angakwazi ukuyibiza. Okusho ukuthi lelizwe ozofika kulona linalento ongakwazi na ukuyibiza. Ngiyadeclare nje namhlanje ukuthi linalento ongakwazi ukuyibiza ka wena. Sengideclare manje ukuthi ke nanoma ngabe kuthiwa kusehlane but uNkulunkulu uzakwenza ukuthi kuwe if you don't believe angithi khona ehlane belwa kuthiwa akwakha umIsrael wathi mayakha amanzi emfuleni amanzi abamtoti kwafika isitha sathi siyakha amanzi aphenduka igazi tshelo seduze kwakho ukuthi uNkulunkulu ngeke akukhiphe kanti usazophinda kulambisa Mtshelo seduze ukuthi ngeke akukhipha akufake enkosini akufake kule kingdom yakhe kanti usazophinda weswele kuyothi abanye mabekha kuphenduka igazi wena uyawukha kuba amanzi amtoti abekha abantu la ekhaya uyakwenza njani uyahamba umbe kungekho mvula kodwa umoya uphephethe bese kugcwala amanzi la kadumba khona kungazange kuze kunemvula aniyazi lo ncwadi leyo okuthela into ekuthiwa kwathiwa abamba imsele kwavele kwaqhamuka umoya waphephetha wathi makuphephetha umoya kwavele kwagcwala amanzi la kade bemba khona sengathi ngamtshela seduze ukuthi ngeke ulihambe ibanga kule ndawo ohamba kuyona uJehova bese ngakunikeza lento akade uyihamba ibanga olihambile God is going to bless you according to ibanga olihambileyo okusho ukuthi ngamanye amasu ngiyadeclare ngeke ujuluke umbimsele bese uJehova engaprovide entweni oyimpileyo khona abantu abathi ngiyakuzwa bishop awutshela sethu ukuthi ngeke siyadeclare kulonyaka lo 6 months osele sithi uJehova kenza umangaliso from poverty to riches tshela sethu uzothi from poverty to riches that is bani plural le riches yini amen kushuthi hayi khona ukuba rich okukodwa kube khona ama riches amaningi ikhonto enjalo awu somebody shout hallelujah awumthino sethu uzothi ngathi khona ngathi ngisazoceba sengathi ngamtshelo sethu uzothi makhelwane ngathi ngisazoceba kakhulu hayi kancane Mthethe ngibuka okugcina namhlanje ngeke ungibone ngisafake le hairstyle nje. Ngisazoceba ngisazofaka into ongayazi nawe ezothi mawuqhamuka kuthiwa yini lona oyifakile abantu bephenduke na uthi yayinhle lento oyifakile uyithenge kanti uyi-importile ayifikanga uyawuyithatha ngeChina Mall uyi-importile somebody shout hallelujah tshela seduze wathi kusazojika izinto ngoba ngeke ngibe kwi-declaration prayer kaNkulunkulu othe ungikhiphe eGibhithe ungisezweni where is going to bless me bese ngangibusisi noma ngendlula ehlane he was training me noma ngendlula esikhathini esinzima empilweni God was training me oh somebody shout hallelujah in order for me ukuba ngikwazi ukucontainer lento afuna ukuyenza ngami ngiyawezwa amandla chawe yes isinkwa asikuphela isinkwa yebo chawe verse 8 verse number 8 oh siqhubeka bazalwane izwe likaKolweni neleBhali nelemvini yebo nelemkhiwane nelamapomegranates yebo izwe lemnqumo enamafutha nezinyosi yebo izwe lapho uyakudla khona isinkwa kungekho kuswela somebody shout akukho kuswela awabekho abantu sikwi declaration prayer nje mtshela seduze ukuthi ngingena kwiland la khona ukuswela kungekho verse 9 lo verse number 9 yes verse awuyidinga lutho mtshela seduze ukuthi ngeke udinge lutho come on ngicela uli-underline eBhayibhelini lakho lelo verse lelo verse number 9 uthi mawudeclare kusela uthi sengiyavuka manje ngiyoqhubeka ezweni ongibeke kulona izwe elingenakho ukweswela
Aw, somebody shout hallelujah. Mtshelo seduze uthi anginakuswela, anginakuswela, anginakuswela. That is the verse number 9. Sizodeclare manje ngathi uyayiTTV nje. Mtshelo seduze uthi anginakuswela. Anginakuswela. Futhi anginakudinga lutho. Yebo chawe. Izwe elimatshe alo ayinsimbi. Amatshe ala insimbi. Mtshelo seduze ukuthi nalokho okunzima kodwa uthi uyakubheka kuvele kube insimbi. Yebo. Nelezintaba zalo ungemba kulo ithusi. Awu bafowethu. Verse number 10. Intaba zalo. Ukuthi phela ngabe ngiyaqhubeka ngiyadeclare lapho intaba zalo ungihamba kulithusi. Wena ufuna ukumba kulithusi. Tshelo seduze ukuthi lokho kuyintaba kubanye. Kodwa kuwena kunethusi lakho. Abekho abantu angithi abekho. Siyadeclare nje bazali sizodeclare namhlanje. Tshelo seduze ukuthi lokho kuyintaba okunzima kwabanye. Kodwa kuwe kufihlwa ithusi. Awabekho abantu abekho abantu. Can somebody's mind change? Can somebody's mind be transformed? Can somebody's mind funda child? Uyakudla usuthe. Akekho umuntu ayokulamba la. Ubonge uJehova uNkulunkulu wakho. Uthe uyabongeka mawusuthi. Abekho abantu like I'm tshelo seduze uthi uyabongeka mawusuthi uyabongeka. Siyayidinga lento yokusutha bese siyambonga. Lento ade ngikhuluma ngayo ngeSunday ukuthi akumele kube khona ukweswela khona. Ufuna kufika uphethe ukhiye wemonto yakho wehle emontweni yakho. Hayi imontshwana imonto. Hayi ephushwayo imonto. Abekho abantu la ekhaya. Hayi imonto othi ngicela ningigadela ngoba ngenzeka mhlawumbe ngicela abantu ngiphushe oba ibattery maybe yaphela. Hayi imonto ephelelwa ibattery. Imonto. Hayi phushani bafana imonto. Hayi into ikhikha imonto. Abekho abantu la ekhaya. Imonto oyidumisa ume ngaphandle. Yona ingenamuntu phakathi. Somebody shout hallelujah if you can. Tshelo seduze uthi makhelwane. Tshelo seduze uthi makhelwane singena kuleso sikhathi. Somhlaba osinikeza yonke into esidingayo. Asambe. Uyakudla usuthe. Umbonge uJehova uNkulunkulu wakho ngezwe elihle akunike lona. Cela umbonge ngezwe elihle akunikeze. Qala ngalelo kulo manje. Noma lincane kangakanani liqala ngalo leli. Ngoba lelo anginikezelo nalikulidela to the great land. Qhubeka yebo. Waya. Funa ukhohlwe uJehova uNkulunkulu wakho ngokungagcini imiyalo yakhe. Ungakhohlwa ukuthi na bonke abacebe eqala kanti akafikanga abagcina bakhohlwe imiyalo. Kodwa bonke abaqale ngaye eqala uthi ke uqaphela ukuthi noma sewuqale ngaye kodwa ungakhohlwa imiyalo akunikeza yona before ufike ezweni. Abekho abantu yes. Before ufike ezweni ungakhohlwa imiyalo yakhe. Asambe yebo. Nezahlulelo zakhe. Nezahlulelo zakhe. Nezimiso zakhe engakiyala ngakho. Azisho kuqala kusho ukuthi ungaliguqula izwi. Usufuna libe suitable for wena. Ngenxa ukuthi usukhohliwe ukuthi uba ukulethe kuleli lomhlaba. Lelizwe yakulona awuzenzelanga wena. But lelizwe siyakulelo vesi manje. Akusiwena ozenzele lona. But it is God. Somebody shout it is God. Asambe chawe. Verse number 12. Yebo. Funa lapho usudlile wasutha. Nalapho usuwakhile izindlu ezinhle wahlala kuzo. Kwandile izinkomo zakho nezimvu zakho. Into yengcebo uNkulunkulu akanankinga nayo. Uyakufisela ukuthi ube nayo. Uthi sewakhile akasho ukuthi umuzi imizi. Aningizwanga. Usewakhile ini bazalwane? Wenze njani wadla? Wenze njani wasutha? Asambe chawo. Kwandile izinkomo nezimvu zakho. Kusho ukuthi wena ucebile wena kwanda inkomo nezimvu zakho. Kwandile nesiliva lakho negolide lakho. Imali awuyisweli. Kwandile konke onakho. Konke onakho yebo kwandile. Kusho ukuthi angazi ngakhuluma nobantu mtshelo seduze ukuthi makhelwane akube khona increase kusukela namhlanje. Kulo 6 months akube khona ngoba nathi iBhayibheli lithi kwandile ngizwa abantu engathi bangangena kukwandile.
kwandile kusho ukuthi indla ingabi yodwa kwandile abekho abantu like indla ingabi yodwa kwandile khona abantu abathi ngiyayizwa le kwandile imfuyo kwandile yonke into kwande nezindlu kwanda nani khulumani phela neyimoto khona abathanda iy'moto lawo abo neyimoto awu amen uphuma ungazi ukuthi uzothatha iphi uthi konje sihamba ngayiphi namhlanje uthi yazi angazi sihamba ngayiphi kodwa kade ngayigcina le aninginikeze isikhiye sale ubuthatha ungena kodwa nigcina nikudumisa iy'moto kade zagcina ezinye ukuduma tshelo seduze ukuthi makhena hayi ukuthi ezinye zazo ezesikweletu ezinye ingakheshi nje tshelo seduze ukuthi ezinye ingakheshi nje. Somebody shout hallelujah if you can. How many of you about I believe God can put me into that land? Abathi ngiyakholwa uJehova ngangibeka kulelo zwe longasweli lutho izwe lokuba nakho konke izwe le-increase. 7:10 yebo asambe inhliziyo yakho bese iphakama uthi ke njengoba nginisuse nje eGibhithe before nginifaka ezweni benginisusela lo 40 years nginisusela into ukuthi ibani humble nimuzwila ngithi lapha saqala ukuthi wanithobisa dangerous ma unikezwe ingcebo kanti awuthotshiswanga awangazi amen ukhona yini uthi inhliziyweni ngicela ukuthi noma senginifakile ezweni kodwa ningaphakami. I once attended another meeting, which was a meeting we lokuzana workshop yosoma business. I think recently, and then I won't quote that man who said this statement. Kodwa wakhuluma statement esithi umimali ngempela isifikile iningi ayobanga umsindo. Wathi kodwa mayingekho ningi yawubanga umsindo ngase ngithi go deeper man of God go deeper man of God go deeper papa amen wayesekhuluma lento wathi mayithi go deeper wathi wena umuntu engenamali umbona nempahla ayigqokayo ukuthi ujaha ukuvele ziwe usifuna unemali kanti akanayo wathi kodwa mayisenayo ngempela akasho off kukhuluma ibank account wathi futhi akaphakami wathi pride ayibibikho kodwa mawungenayo ubonakala unepride wathi abantu bazokurigada njengomuntu onemali kanti umuntu ongenamali ngoba usenomsindo kodwa mayisikhona ngempela uthi ayubanga umsindo eyathula Jalo seduze uthi makhelwane mawukhenikwe kahle walethe wadlula kuma hard times wafunda ukuthi uyakwazi ukusurvive bengekho abantu abakusupportayo usurvive ngoNkulunkulu uNkulunkulu lapho ukhanda icharacter ukuthi ungaphakami mhla usunakho asambe ngoba sifuna ukuyogcina ku-18 ukhohlwe uJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe into dangerous ukuthi mawusunakho bese ukhohlwa ukuthi waphumaphi ungayikhohlwa indlu ophuma kuyona ngoba indawo ophuma kuyona iyona ofuneke wazi ukuthi mhla waphakama uyawubuyela back la wawukhona uthi ungalokuthi ukhohlwa ukuthi wakhishwapi cishe ngakhuluma into ecritical kulungile sambe verse number 15 live njengami wakuhola ehlane elikhulu wakuhola ehlane elikhulu nelesabekayo elineyinyoka kodwa ezineshlungu nawofezela nomhlabathi omleyo lapho kakungekho manzi khona ngekho manzi wakuvezela amanzi edwaleni wakulethela amanzi edwaleni yebo wakupha imana ehlane wanginikeza imana engazange iphekwe oyihlo ababengalazi ongazange iphekwe umama wakho nogogo wakho ukuba akuthobise
wakupha yonke lento kuba akuthobise ukuthi konke kwenziwe uNkulunkulu. akuvivinya kwenzela okuhle nasekugcineni. Ekugcineni tshelo seduze ukuthi makhelwane noma abe udlule kwebuhlungu mungakanani kodwa ekugcineni uzakwenzela okuhle. Ingakho ngithi ngiyadeclare namhlanje as a prophet of this house ukuthi kulo 6 months akube u6 months ongena emhlabeni ezweni la khona ungasweli lutho. Yebo sambe. Uze uthi enhlizweni yakho amandla ami nezikhwepha zesandla sami kunginike lemfuyo. Uthi ke uma ungaphakama bese enhlizweni yakho ugcina ufaka amabhola yabo. Uthi mawuse ufaka amabhola bese uba namazwi washo ukuthi yonke lento ivela kuwe. Kanti usukhohle ukuthi ubani wakulandaphi. Somebody shout hallelujah. Usukhohle ukuthi ubani wakulandaphi. Yebo. Kepha womkhumbula uJehova uNkulunkulu wakho. Uverse malo. Verse number 18. Okay. Ngokuba nguyena okupha amandla okuzuza imfuyo ukuba amise isivumelwano sakhe asifungela oyihlo njengenamuhla. All right. The God who gave you manna to eat in the wilderness, something your ancestors had never heard of, in order to give you a taste of the hard life, to test you so that you will be prepared to live well in the days ahead of you. Verse number 17. If you start thinking to yourself, I did all this and all by myself, I am rich, it is mine. It is all mine. To verse 18. Well, think again. Remember that God, your God, gave you as the strength to produce all this worthy, so as to confirm the covenant that he promised to your ancestors as it is today. Verse number 19. If you forget God, your God, and start taking up with, and start talking. No. That is taking up with other gods. Let me just repeat again verse number 19. Here's the cash. Verse number 19. Verse 17. Uthi mawuke wacabanga sesiyathandaza manje. Uthi mawuke wacabanga ukuthi yonke lento ivela kuwe. Wena oyenzile. Uthi ucebile konke ngokwakho. U18 uthi ke cabanga futhi phinda ucabange bese uyakhumbula ukuthi uNkulunkulu uyena okunikeze amandla okuba ukwazi ukuba nalencebo, ukuba agcwalise isivumelwano asethembisa kokhokho bakho njengoba namhlanje kunjalo. But uma ke verse number 19, if you forget God, uthi mawuke wakhohlwa ukuthi ubani okunikeze lencebo, khohlwa ke uNkulunkulu. Nansi cash la. If you forget ukuthi ubani okucebisile, ngoba idanger enkulu ukuthi ukhohlwe ukuthi ubani okucebisile ukususephi. Uthi once you forget about God, then message again, and start taking up with other gods, small letter G. Uthi ke qhubeka ke manje bese ke uyoxoxa noma uthathela bonkulunkulu bakhe abancane uqonde kubona khohlwa uNkulunkulu bese aqhubeka athi serving and worshiping them. I am on record right now. I'm giving you firm warning that will be the end of you. I mean it. There will be destruction. Once you forget that who gave you this worthy, you need to forget God. If you forget ukuthi kwakuNkulunkulu wakunikezayo, uthi waqini ngokukhohlwa kodwa bese uvela uyakulabo uNkulunkulu laba ngoba
khona abanikezwa usimakade kodwa bathi masebenakho basebehla bayobonga amanye ama-altari. Uthe mawusubonga elinye i-altari sewuya kulo. Uthi the day uthatha into inikezwa uNkulunkulu waya kwamanye ama-altari. Uthi I'm warning you. As I'm warning you, uthi from that day it will be the end of you. Would I mean it? Destruction. So God will cause destruction because you have left him. Angisakhuluma ngalabo bathi amen khona laba bakabaduma kodwa ke you have left him. Khona ungizwile somebody shout amen. You have left him ngoba nakho lokuthi wena ushiya ibandla awushiya uNkulunkulu kuqala khona lapho usuzoshiya uNkulunkulu ke. Sozwa kuthiwa sewuhlabela ezinye izinto ngenxa ukuthi waqala washiya ibandla. You have left him ngoba yonke into yiyo bakufethu imbuko seduze ngoba ngathi ambuka ambhekelo seduze ukuthi makhelwane wawungenjena tshelo seduze wawungenjena wena kodwa uNkulunkulu wakwenza waba nje namhlanje into yiyo before no after. Hey, izinto amanzi no paraffin but uNkulunkulu ukwenze waba ilento yiyo. Namhlanje we are declaring as we are about to pray, we are declaring that God put us into the land where we will lack nothing. La khona siyafika kule mhlabathi singasweli lutho. Ingabikho into esiswelayo kodwa ungakhohlwa usimakade okwenzile. Abamhla wakhohlwa uye uthi there will be destruction. Uthi it will be the end of your life. I've come to tell you ukuthi kulo 6 months can we decree and declare namhlanje for 5 minutes. I don't know what prayer that we can do today, but it will be the declaration prayer that is not the same like other Wednesdays. We'll take for 2 to 3 minutes, then I'll be laying hands for those who needs prayer. But into more important today is to decree and declare ukuthi Jehovah ngiyabonga ukhulume lento ofuna ukuyibona kulelizwe ogibela kulona kulo 6 months. Ungabisakhuluma ama-doubt, ungabisangabazi, ungabisakhuluma ipast yakho. I've started laphana ku Vibe FM every Tuesday ngo 5 o'clock to 5:30 30 minutes. And I'm ngikhuluma ngezinto as very critical because ngisuke ngisakaza ngapha ngi-guest every Tuesday ngilapha ku Vibe FM ngo 5 to past ngiqala izolo. Now, but as we are about to pray, into engikhulume ngayo izolo ile ethi God is waiting for you, but God already he has prepared everything good for you. Izinto ezinhle uNkulunkulu kade kulungisele zona nedulinde wena unyathela emhlabathini. Uthi unganyatheli kuphela kodwa khuluma ke manje uthi baba ngiyabonga. Ngibonga ongenzele khona. Ngibonga ongiphe khona. Sizokhuluma ke manje with non-stop. Angazi yini lo ofuna ukuyideclare namhlanje. But you have to claim it because it is already there. Lento oyidingayo ikhona ilinde wena ukuthi uyiclaim namhlanje. Utshela uSathane ngoba sikhuluma ngesonto sathi siphambana nezinto isithe siletha sikhuluma ngize ngakhuluma ukuthi mawuno 40 cent faka ama-0 ngapha faka ama-0 uthi kuno 40,000 tshela seduze wathi makhelwane akube njalo manje mawuno 40 rand faka ama-0 mawuno 400 faka ama-0 uthi uno 400,000 somebody shout hallelujah tshela seduze uthi faka ama-0 makhelwane faka ama-0 udeclare uthi ngiyabonga baba no 400,000 usho kanti uno 400 rand. Siyadeclare namhlanje ngoba sigibela noma sinyathele ezweni lakhona singenakuswela lutho isinkwa kuyoba ukudla kwethu imini nobusuku. We shall not lack. Stand on your feet. Because I'm about to lay hands upon few people. As we are praying now, declaring, if you can move wherever you are, as you'll be praying. You can move when you see a space while you are praying. I want everyone to pray when I titivate. Masses with declaration prayer. It is not about you titivating yourself. Amen. Hallelujah. Yabona ukuyithitivate akukunikeza ama result good.
There is something in Kulumengai which is profound yesterday. Uguti, whatever that you want to receive, you need to stand up and speak whatever that you want to become. Now, in other words, here's the time and this is the place where you have to declare and decree whatever that you want to become. Angazi yini lento ufuna ukuyikhuluma phezulu kwesimo sakho. Kodwa ngizwa kule mzuzu ukuthi khona abantu ofuneke bakhulume kuze kudaleke into engekho ibe khona. I want us to open our mouth and pray wherever you are. If you feel like moving from where you are standing, like ungahamba mawubona space. But let us pray, let us pray, let us pray. Come on, Church of Jesus, come on. Ngicela uthandaze ukhulume lento oyifunayo ungayibambi but ikhulume lento because this is the place la khona sikhuluma izinto ezingekho zibe khona. In the mighty name of Jesus Christ. Come on, Church of Jesus. Come on, Church of Jesus. Hila makoshana maya hela basaya. Sesikona twala la phakade sikhona uNkulunkulu wethu. Sikhona Nkosi yethu, sikhona Kristu. Sikhona our elder brother Jesus. Here we are, Father, tonight. We decree and we declare, God, your grace and your mercy upon us. Your power upon us, your anointing upon us, in the mighty name of Jesus Christ. Siyanyathela emhlabathini wokwenzeka kwezinto ezinkulu. Sibreak imhlabathi. Baba wethu namandla onke akade ibambile futhi ivalile. Kodwa njengamanje siyayibreaka. Sibreak ama-grounds in the mighty name of Jesus Christ. Isitha kade sithengeke kwenzeka lokhu ngenxa ukuthi sizalwa isibongweni esithile. But tonight we are breaking those grounds because of the anointing and the plans that you have for us. Lokho ngamacebo Jehovah Jireh othe mahle ngathi. Wathi amacebo okusiphumelelisa, wathi amacebo okusiphakamisa, wathi amacebo okuba izinto akade kuthiwa ngeke senzeka kuyawuqala ngathi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We decree and we declare, God, we pray unto you, O Jesus. Koshataya hela Masaya, Rika mantala prosaya, Kuna mantele prosiketeya, Sibreka nalaba, babona manto kwakhulu ngaphezu kwabo, kwathiwa lapha ekhaya ngekho yokusebenza. Kodwa yena ngenxa ukuthi wamukela wena Kristu Jesu empilweni yakhe, sesibreaka nalawo ma-boundaries, sibreaka nalawo ma-limitations. Namhlanje bazawuthola umsebenzi ngegama likaJesu. Ngiyawukhuluma phezu kwey'mpilo zabo, ngiyawukhuluma phezu kwey'nhloko zabo. Kushala basiketheya liprosaya, kuyenzeka ngegama likaJesu. Kamantala prosaya kashata, kuyenzeka ngegama likaJesu. Abangasebenzi bazosebenza, abangawuthola umsebenzi bazawuthola, amabhizinisi ashona phansi azawuphakama ngegama likaJesu Kristu. Akade bagcina ukusayina ama-deals, kodwa namhlanje siyamemezela amandla abhodloza umkhathi bazosayina ama-deals amakhulu. Ngimemezela phezu kwey'mpilo zabo namhlanje ngegama likaJesu. I'm coming against the spirit of lack. Yonke into evimbayo nebambayo nokweswela okwehlela phezu kwey'mpilo zabo, tonight I'm coming against it in the name of Jesus. Lalela Satan namadimoni, nina nenza ukuba into zabo zibambeke. Here is the time, and now it is the time for God is breaking every limitations in the mighty name of Jesus. For God is opening new doors and great doors for their success in the name of Jesus. It is happening tonight. It is happening upon women and men in the mighty name of Jesus Christ. Upon abantwana, wena nkulunkulu wenkazimulo, wena dwala laphakade, uyabhodloza
ngegama likaJesu uyabreaka whatever that is not of God. You are breaking it now by the power of the Holy Ghost and the anointing of Jesus. We decree success. We decree prosperity. We decree elevation power to take place upon their lives. It is happening now. Oshanamaya hela Messiah. Kuyenzeka ngegama likaJesu. Kuyenzeka ngegama likaJesu. Kuyenzeka ngegama likaJesu. Onke ama-finances akade bophekile siyawaqaqa, siyabhodloza ezeyimali ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Let the name of Jesus Christ, let it break all limitations. In the name of Jesus, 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 the name of Jesus that breaks all boundaries. It is happening upon somebody's life. It is happening upon somebody's life. It is happening upon somebody's life. Kamanta la Messiah. Hey! There is no lack from now onwards. I decree and I declare, as well Kati, there is no lack in the name of Jesus. There is no spirit of delay. I declare Mkatini. Yes, Mkati. There is no spirit of delay, no spirit of lack. Right now, I break it now. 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 In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kuyenzeka. Okoshanamaya. It is happening. It is happening. It is happening. It is happening.